Icons by Father Vladimir Ivanov. I'm going to show you the images of Christ and the apostles being black in Russia during the Dark Ages or the Middle Ages. There's Christ in the center with the crown on his head. And you have the 12 apostles. Let's start counting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. And there's Christ in the center. What color are they? Black. They're all black. Black men. The Jews were always black, according to bibliography and the history. 63, the apostle and evangelist St. Matthew. Black. Miracle of the great morning St. Now, njengoba kuvezwa ukuthi uJesu wayemnyama, njengoba kuvezwa ukuthi ngisho nabafundi bakhe babemnyama, kuvela amafoto noma kuvela izithombe ngolimi olujwayelekile, kuvela izithombe ezivezayo ukuthi ezayigciniwe as imfihlo eziphezulu, zivalelwe, zikhiyeliwe. Lezo imfihlo seyiphumela obala manje ukuthi uJesu wayemnyama. Right. Umbuzo uthi owakuliphi ilizwe? Kule video sifuna ukuprove ukuthi owakuliphi ilizwe. uJesu owasezweni ekuthiwa iSouth Africa. Sifuna ukuthi si-break it down ubufakazi bit by bit. Okokuqala nje, uJesu kuthiwa wazalelwa eBethlehem. Right? But before azalwe, kuthiwa kwafika izazi ngokwembhalo. Kwafika izazi zivela empumalanga. Zizomkhunga uJesu. Now, ake sibuke eSouth Africa. ESouth Africa ngabe khona indawo ekuthiwa isempumalanga na? Yes, ikhona indawo ekuthiwa isempumalanga. Ngiyazi ngabelungu bakho ke ngoba vele bayazi ukuthi nawe awuhlaziyi into abakunika yona uyayithatha. Khona uzofika athi impumalanga nje ya-establishwa ngo-1840 bani. Ama-Africans meqamba indawo kusuke kuneminingi kuleyo ndawo. Njengoba kuthiwa isempumalanga, leli gama lichaza into eyenzakalayo kuleyo ndawo. Right? So, ikhona indawo ekuthiwa isempumalanga. Izazi ezayizokhunga uJesu zayivela empumalanga. Yini enye especial ngempumalanga? Ake sibuke la. Enye especial ngempumalanga ukuthi yes, there was a settlement called Nazareth. Ingakho ke kwafika izazi ngoba kwakubhaliwe ukuthi kuyokuba khona umsindisi and uyokuhlala endaweni yaseNazaretha. Leyo ndawo yaseNazaretha isephi? Isempumalanga. Yes, there was a settlement called Nazareth in the Mpumalanga province of South Africa. Kwakunendawo okuthiwa iseNazaretha empumalanga. Nethi zuwa uJesu wathi esekhulile ukuze kugcwaliseke isiprofeto wahamba wayohlala kephi? eNazaretha. Kwabe sekuthiwani? uJesu waseNazaretha. iNazaretha kuphi? Empumalanga, ngoba ila akhulela khona. Yes, there was a settlement called Nazareth in Mpumalanga province of South Africa. However, it was later renamed and is known today as the town of Middlesbrough. Njengamanje ibizwa ngokuthi Middlesbrough. You must know one thing, abacindezeli mebefika umlando bayawushintsha, amagama bayawushintsha, benza yonke into abayithandayo. Kodwa umlando bawushintsha in such a way ukuthi uvune bona. Right? So leyo ndawo kuthiwa iseNazaretha yacishwa, sekuthiwa ikephi manje? iseMiddlesbrough empumalanga. So izazi lezi ezayizokhunga uJesu zayivela eNazaretha, zayivela empumalanga. Empumalanga eNazaretha ilapho uJesu akhulela khona. Now, ake sibuyele kutheni uJesu wazalwa kuphi eSouth Africa. Ake siqhubeke nayo. Now, sesifuna ukubheka njengoba kuthiwa uJesu wazalwa
eBethlehem in a city called Bethlehem. Ingabe khona nomlando wendawo kuthiwa iseBethlehem eSouth Africa? Ake sibheke. Yes, there is a city called Bethlehem in South Africa, located in the Free State province. Now, ake siqhubeke naso ukuthi kuthiwani. It was established in 1864. Kwenziwela laba abangafuna ukusebenzisa lento le. Abakholwa into abayifundzwa abelungu. Yabo, bekwenziwela bona ukuthi bakholwe lo 1864. Yabo, esothi masibatshela ukuthi iBethlehem ise South Africa la kwazi lokho bese bethi unamanga ya establishwa ngo 1864 kwenziwela bona ke la. Indala kabi iBethlehem. Indala ya establishwa ngo 1864 ilabo bacindezeli baleso sikhathi. Ilabo bacindezeli baleso sikhathi ngoba phela umcindezeli nomcindezeli mefika ufika athathe umlando awushintshe ngokwakhe bese yasho ukuthi mina le ndawo ngitholwe nini bese kuba umthetho lokho kuba into ebhalwe phansi. There is a place in Free State called Bethlehem. Ilapho uJesu azalelwa khona. Wathi mesuka eBethlehem waye eNazaretha wakhulela khona, right? Wathi mesekhulile khona seqala iministry waya kuphi nendawo ake siqhubeke nayo. Emva kokuthi uJesu wazalwa eBethlehem, wathi mezalwa eBethlehem wabe esehamba eMpumalanga endaweni ekuthiwa iseNazaretha. Lapho khona akhulela khona. Igama elithi uJesu waseNazaretha walithola ngokuthi wakhulela eMpumalanga endaweni yaseNazaretha. Lo ndawo ibizwa ngokuthi iMiddlesbrough, right? Wathi ke seqala iministry, indawo alandela ngokuya kuyona eSouth Africa, indawo ekuthiwa iseCapernaum. iCapernaum idume ngani? Ake sizwe kuthiwani la. Capernaum in the Bible was a fishing town. Ake siphinde futhi, was a fishing. Kazi khona indawo eSouth Africa idume ngefishing. Eyitown la kufishwa khona kakhulu. Kuze kufike ngisho abantu phesheya bezofisha khona. Idume kakhulu ngefishing. Okay, Capernaum in the Bible was a fishing town on the Sea of Galilee that became Jesus' home base for his Galilean ministry. It was here that he performed many miracles, such as healing Peter's mother-in-law and the paralytic lowered through the roof. Okay. Ilapho la khona performa khona ama-miracles amaningi. It's a fishing town. Le Capernaum ngabe ukhona yini eSouth Africa? Na, ake sicheckeke. Now, kuvelile lapho ukuthi emva kokuthi esuke eNazaretha uJesu, iNazaretha esempumalanga, impumalanga eseSouth Africa, wabe seyoqala iministry yakhe wayiqala endaweni ekuthiwa iseCapernaum. Ngisho eBhayibhelini walithola lelo gama Capernaum, right? uCapernaum usuke lapho. Ikhona indawo ekuthiwa iseCapernaum eSouth Africa. Yes, ikhona indawo. Yabo le ndawo leya ekuthiwa iseCape Colony, iyona Capernaum leyo. Cape uwona ubufakazi. Cape bathi sebeyicolonizile bayibiza ngokuthi iCape Colony. Kwahamba kwafika abanye abacindezeli nabo bafike balishintsha igama layo sebeyicolonizile bayibiza ngokuthi ngicela ukuthi sibuke la. Kwahamba abacindezeli ke bokugcina abasaphethe namanje bayishintsha ke imap from Capernaum to Cape Colony. Njengamanje sibukeka kanje. uCape usakhona. Northern Cape, Western Cape, Eastern Cape. That was one place. At some point, it was called Cape Colony. That was one place. At some point, it was called Capernaum. Nangu Cape bawushiya abawukhipanga. Nangu Cape usakhona abawukhipanga. Nangu Cape Northern Cape usakhona abawukhipanga. Indawo la khona uJesu ayephusha khona iministry. Why a Cape Town? Kuthiwa iKapa lodumo. Kuthiwa iseKapa. iKapa lodumo.
udumo lwani? Udumo lwabani? Uba lo waduma? Yini le yaduma eKapa? Ilapho-ke khona uJesu ayenza khona izimangaliso. Abantu futhi abamazi kahle kakhulu uJesu ubufakazi bayiveza. Abalapha kuleya ndawo eCapernaum. Eastern Cape, Western Cape, Northern Cape, that was one place. Yayinama-San people namaXhosa people. Ibona abantu abamazi kahle uJesu. Right? Ibuphi ubufakazi enginabo? The only people ababiza igama la Jesu correctly amaXhosa. Leli gama elithi Jesu, ayiqalele phansi. Leli gama leli elithi Jesu ngisho ngesiZulu akusilona igama la ngampela ngoba ngisaba ukuthi ezongadlala ivideo. Leli gama leli elithi Jesu akusilona igama lakhe. Igama lakhe langampela libizwa amaXhosa. Yazi ambiza ngoba athi uYesu. Ngizochaza igama elithi Jesu ukuthi lisukaphi, ngichaza igama elithi Yesu ukuthi lisukaphi. Igama eli-right leli lithi Yesu, igama lakhe langampela. That's why bemazi ngobani, belazi ngobani ila aspenda khona isikhathi esiningi, ila khona ayephusha khona eministry. Right? Ake siqale sichaza amagama lawo 2. So siqale nje ngaleli gama leli elithi Jesu. Igama leli lokwakhiwa, igama lesichuthe elakhiwa lafidwa abantu, lisebenziswa kakhulu la kwaZulu Natal, amaZulu. Right? Leli gama leli igama lomkhumbi. Kunomkhumbi owukhona ngama-15 centuries othatha igqila la eSouth Africa nakwezinye indawo uziyisa kephi eAmerica. Right? Lo Jesus lo umele uJ umele ujoint, uE umele uEuropean, uS umele uslave, uU umele uunion, uS umele uship. Njengoba ngisho ukuthi igama lomkhumbi othatha igqila leSouth Africa uyisa phesheya ukuthi zoba igqila khona. It has nothing to do with uNkulunkulu. Right? It has nothing to do with uNkulunkulu. Sungayibizela nje lona phela ngoba kumnandi ukubona into mingakusiza ngaluthi into nje mikunika ukufa. Ayivi mnandi, ayivithandeka. Yabo, it has nothing to do with uNkulunkulu. Abantu abasabiza igama lakhe uMesaya la ngampela ilaba ababehlala eCapernaum. Ilaba ababeseKapa lodumo. Ngithe obani amaXhosa. Ake sizwe ukuthi lisukaphi igama leli abambiza ngalo lithini. Now, lithini igama lakhe la ngampela? AmaXhosa ambiza ngokuthi ubani? Athi uYesu. uYesu. uYesu usukaphi? uYesu usuka kuYeshuwa. Yeshuwa. U-H no-A bagcina sebe fadalala ngenxa ye-pronunciation. Kodwa usuka from Yeshua, Yesu. Abadukanga kakhulu igama lakhe ngqo uYesu, not uJesu. Futhi into ethala ngithi it's not uJesu, besides ukuthi igama elithi Jesus, igama lomkhumbi wegqila. The letter J was only invented in 1523, I think about 600 years ago. uYesu exist about 2025 years ago. So that is lies. That is lies indaba ukuthi igama lakhe ileli lithi Jesu. uYesu igama lakhe langampela lisuka from Yeshua. Yabo uYeshu, Yeshu, Yesu. Now the question imbuzo engizonishiya nayo, okhokho bethu sinisazi ukuthi igama lakhe uYesu not uJesu. uYesu wayese South Africa, wazalelwa eBethlehem, wakhulela eNazaretha eMpumalanga, udumo lwakho labase Capernaum. Le ndawo sibiza ngokuthi Eastern Cape, Western Cape, Northern Cape. Right? Why okhokho bethu babethu uyeza emva ukuthi ebetheliwe? Indawo ekuthiwa wabethelwa kuyona kuthiwa yikephi? IseGolgotha. IGolgotha is estimated ukuthi iseNamibia. Now,
Emva kokuthi ebetheliwe esedlulile-ke emhlabeni, okhokho bethu nathi sikhule nje omkhulu bekusho lokhu bethu uyabuya uJesu, uyeza, baze basho bathi mhla sebonakala thina siyofana naye. uJesu kwakuwaseNazaretha ngoba wayewumNazaretha. If I may ask, emhlabeni wonke jikelele, iyiphi indawo enamaNazaretha? ise-South Africa, la baqala khona ubuNazaretha. Sebuyasabalala-ke manje, buyaphuma kuya koSwazini, buyaphuma kuya koMozambique, buyaqhubeka all over. But baqala kuphi? Baqala eSouth Africa. Okhokho bethu babethini? Babethi uyabuya. Babeze besho bethi mesebonakala thina siyofana naye. Inkinga abazange bambone ngoba babelindela umlungu lo abafundiswa yena. Sicela ukuthi sibambe la. Siyabonga kakhulu.